South Africa sanibonani. Igama lami nguThabiso akacela uqumba amaqumba nalaqumbi selesele lentaba. Anibingelele umbhinyiliki intaba sebeyivimba ngapha aphuma ngapha bathi beyivimba ngapha aphuma ngapha. Anibingelele umavinjwa nge1000 anibingelele iqumbisti. Nginibingelela ngaphansi kwe-channel ke uchungechunge. Umbukiso bhanyabhanya sobiza ke ngokuthi uhlanga media kanti igama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke. Kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina. Siku season 3 ke. Qinisekisa ke noma kanjani ke ukuthi uyawuncafaza usubscribe mawukuthi uyaqala ngqa namhlanje ukusibukela uphinde uqikelele futhi ukuthi uyawuncafaza ulike uyaqinisekisa futhi ukuthi nama comment uyawakhuphukhule ekuthenini ke mawukuthi kunento ngathi awuyizwisisi kahle nongayithandisisi noyithandayo ubhale lapha ukuthi hayi mina ngizizwa kanje ngaphandle kweinhlamba nokukhuluma kabi mhlambe ongaze kholele ekuthenini nami ngize ngibe nesifiso sokuthi sizihlangane ngelinye ilanga ungitshele ngikuzwa lento oyikhuluma namhlanje ke siku season 3 ngiyacela ukuthi sihlale silinde inkinga iningi la ngaphandle ubudlelwane obunye bupheli kahle obunye buphela kahle kodwa kuba khona ingqinamba emva kokuthi kuphelile ezizokwenza ukuthi kube khona ungaboni ngasolinye okuyohleze kukhona njalo ake sihambe siye studio siyobona ukuthi khamba kanjani xebu asiphinde sikubingelele embukeli lapha ngasekhaya mhlawumbe ake siqale sibonge sisi ukuthi uhamba uzofika la ngale nje kokwazi ukuthi mhlawumbe besikudingelana siyakubingelela siyakwamukela ohlelweni. Ngiyabonga bhuti, ngiyabonga ukungifonela kwakho nokuphumelela igama nginguNontobeko wakaDlamini. Oh okay siyabonga kakhulu. Sitenga baba. Yebo uqhamuka kuphi? Ngiqhamuka eSitenga. Oh alright no siyajabula kakhulu sisi. Uyabona kuyenzeka uthola ukuthi umuntu ukubhalele awazi ukuthi ubhalele ubani njoba kwenzeka nje njengamanje uthola ukuthi mhlambe lo muntu uqale wasichazela ngawe kodwa ngenxa ukuthi asifuni ukulalela iside elilodwa siyafuna ukuthi sizwe nelinye iside that's why sikubizile nawe uzozikhulumela ngawe bese mase siqedile ukukhuluma ke sikutshela ukuthi hayi usibanibani bethe ukuthi usibanibani bethe uyabona so ngifisa ukwazi ukuthi nizalwane bangapha ekhaya. Imina umdala nginosisi ababili futhi singamantombazane sibathathu. Oh okay ngokuhlala ukuphi Stenga noma ukhona khona la eThekwini? Hayi ngihlala la eThekwini. Ngihlala eMayville. Oh okay. Ulokhuze nini mhlawumbe ufike nini la eThekwini mawunga eThekwini ngifike ngo2020. Oh. Ufika kanjani? Ufike kanjani la eThekwini? Okay, kusuka kwami ekhaya ngeze eThekwini ngizofisa impilo enhle. Engconywana ngiyasekhaya ngoba ekhaya ngihlala noma osisibami bona bayafunda ke kuma FET yangakhona ngasekhaya. Uma ekhaya nayo uyayitohozela lokho kungatheni so nami bengifisa ukusiza ekhaya so ngathi angeke ngize la ngoba vele benginomntwana wangasekhaya uhlala ngala ngiyeza kuyena ngafike ngahlala naye ngizama ke ngifunisa ke ngifaka ama CV yebo. Oh ufike usuke ekhaya ungenayo indawo? Cha ngizofikela kumakhelwane wami wangasekhaya umntwana engangifunda naye nahlalisana kanjani kodwa ke naye? Hayi kuhlalisaneni kwethu kube right sisaqala kwa ukuthi khamba shuthi ngingathini ngafika vele engakalungisi esanenkinga nomuntu wakhe ngafike ngahlala kanti bazolungisa izinto sengikhona so kwangabe inhlalo yangabisaba yinhleke from lapho ngoba nomuntu wakhe shuthi umuntu ohleze efuna ukuba khona lapha endlini ngagcina nami sengingasazazi ukuthi ngizokwenza kanjani ngizohlalaphi hlanhla leyo ngoba uNkulunkulu uyamazi umuntu ngesikhathi la kade ngakhona usizo ngahlangabezana nomunye ubhuti ngibuye uyofaka ama CV sazwana ekuzwaneni kwethu ke hayi nami kulibe kufonelwana ke ya WhatsApp nami ngagcine ngokuthi ngiyazazi isimo sami sempilo engiphila kulendlu engihlala kuyona ngazwana nobhuti hayi sagcina sesivakashelene hayi mangivakashile kwafika kwabamnandi kwaseke vele ngoba vele lade ngihlala khona kungemnandi ngase ngihlala naye kubhuti. Oh it's an interesting story. Wasuka kumngane vele indawo seyingaseko zikhona insizwe ebekade zikushela usahlala lapha ya kusisi? Zikhona ade zingishela. Okay kodwa awangaqoma kuzona? Angangaqoma ngokuthini nginalento yokuthi mina endaweni angithanda ukuthandana khona endaweni because lade ngifikele khona
Uyabona sengizoma ngithi ngiyahlupha manje sengiyafika la sengithatha abantu uyayibona ngcono ngoba ubhuti lo engazwana naye bengingamazi bengahlali futhi yebo bengahlanga ngasendaweni ngayihlanganelana naye ngikhathalele ngiyibuyele kuyifayela ama CV kwangcono ukuthi akahlali eduze kwethu laqala uhambo laqala lapho kuhambo kwaba uhambo njani liqala uyazi bhuti ukuthi manisando kwazana niyajabulisana ngendlela ehlukile yabo nje eningi ngoba phela umuntu usukusamheha uyabona angikaze ngibone ngelinye ilanga kufike khona imba uyabona yebo ngoba phela naye usafuna ukuyiprove uyabona ubunjalo bakho ukuthi nake mina ngiphethe izinto uyayibona lonto ngoba phela usangiheha ngithi beku right nje ekuqaleni kukuhle kumnandi ngihlala nje yena kubhuti uyatohoza bathi ubetohoza ehamba emsebenzini ngisale nama ukuthi mhlawumbe ngineyonsuku la ngihambisa khona ama CV ngiyofaka khona ama CV ngoba ama CV ngifike ngawafaka ngabuye ngabona ukuthi angeke ngivele ngcono ngiapply esikolweni yabona ngivele ngoba phela mawuhamba uthola lama pamphlets la uyabona singathola ipamphlets le mangithi ngiyafunda ipamphlets isikole seyiselentuzana senesingi hayi ngafike naye ngamxoxela ukuthi hayi ngithola into ekanjeni kwaukuthi ke vele naye ngoba kusakuhle umuntu ongigqugquzelayo vele ukuthi vele ukuhlala emini ungenzi lutho ayibona akukho right yebo njengamanje uyasebenza manje sengiyasebenza manje usebenza ngisengiyinesi baba kwesinye sesibhedlela esikhona lapha eThekwini yebo uyilona because uphushwe ilomliso ohlale naye ngingasho ngithi yebo kodwa nami intshisekelo benginayo vele bengingasiyena umntwana ongasithanda isikole bengumntwana vele osithanda isikole ukuthi kubhlungu ngonursing kanje amakhozi afana nonursing ukuthi mawunganawo ama point isikhathi esiningi uyabona umatric wakho untenga uye ungabi nako ukuthi ungene koma university uyayibona leyo nto so vele ekhaya ke noma akasebenzi into etheni manje vele la kuma private la ku nursing afuna imali ma ubuka impilo okade uyiphila ufika eThekwini ubuka impilo oyiphilayo manje inomehluko ongakanani inomehluko omkhulu bhuti ngoba njengamanje njengoba ngihlala kanje angithi nje even before ngisebenza ngisafika nje umuntu wami ube supportive ngoba noma engasebenzi bengikwazi umphosela lowo madlana ekhaya ilayo madlana ayidingayo bekwazi ukudla ngikwazi ukusiza lapha nalapha ngoba nomuntu wami ubesazi sonke istory sami sokuthi ngiphume ekhaya elinjani kodwa njengamanje impilo sesithanda ukuthi bengcono kakhulu ngoba sokusebenza hayi singcono kakhulu manje impilo sengiyasebenza nasekhaya sebekuthola konke abakufisayo ngicela ukubuza uma ngase ngelinye ilanga wena usize mhlambe ingane yami mhlambe bekade iswele something uyilekelele uyisize igcine efikile la ifuna ukuthi iye khona nawe nengane bese ingane yakhe iyaxakeka mayixakeka ingane yakho eyami sey right ungafisa kwenzakaleni engekho umuntu ongasiza ingane yakho kodwa eyami ingane wayisiza ikhona yona iyaphila sey right ngenxa yokuthi wena wayenza aba right eyami idinga usizo ungenze njani ungafisa kwenzakaleni phela isikhathi esiningi bhuti ke kuthiwa izandla ziyagezana uyabona kube kuhle vele ukuthi umuntu mawumsizile naye asize ukuthi ke siphile emhlabeni ke omunye umuntu mawumsiza nje usumsizile akadingi ukuthi umkhokhele uyayibona lonto so vele kuhle kona ukuthi ngicela sibuyele lapha emuva khona lento eyishilo futhi ukuthi izandla ziyagezana okusho ukuthi lesi sigezwa yilesi nalesi futhi sigezwa yilesi meaning uma ungisiza namhlanje kusasa udinga usizo kubalulekile ukuthi ngikhumbule ukuthi wake wangisiza nami ngibuyisela usizo kuwena ubuntu buba njalo baba ubuntu bunjalo okay no ngiyajabula ngoba ubuntu uyabazi sisi ngiyajabula ngoba ubuntu uyabazi uyazi ukuthi kunento kanjalo emhlabeni ekumele ibuye yenzeke so khona lento esike siyikhulume lento ekhulunywe more especially abantu besifazana ukuthi uthando luyahambisana nemali noma imali iyahambisana nothando uma ngabe indoda izokuthanda ebese ingakuprovide uthando automatically liyazehlela but uma indoda izokuthanda iphinde ikuprovide
uthando liba yabona okusho ukuthi uthando nemali kuyahambisana yabo sengifuna ukuyaphi ke sengifuna ukuye ekuthenini nakho ke manje unomuntu wesilisa othandana naye unalo lonke uthando kepha imali akanayo yebo mhlawumbe wena oprovidayo kulesimo lesi uthando uma ngabe umthanda engenalutho ungaphila kanjani nalowo muntu no buti kuyaphileka kodwa kungcono ukuphila nomuntu onjalo ozamayo ngoba phela ngisho ngithiwa usebenzi yeah kodwa makukhona la ukuhambe khona uqhukuluze understand leyo nto ubuye na something unzima umthwalo womuntu nje ongafune kwenza lutho ozohlala nje endlini abuka iTV adle uhamba emsebenzini wena ufike kungcolile uphinde uqaye phansi undle umbhede uthatha izitsha yebo lo ungcono umuntu ozombekezelela ukuthi uyazama unayo lo phisjobana unayo intshisekelo yokuthi enze something uyayibona lonto uyakwazi lo muntu ukuthi wenze njani umbekezelele ungakwazi ukumbekezelela ophuma uyozama like afuna imisebenzi kodwa angayitholi yebo ofuna imisebenzi angayitholi ngoba kwesinye isikhathi kuba akasithi uyayifuna imisebenzi mhlawumbe for 4 years akayitholi okay uyazama ukufuna wena uyabona na ukuthi uyazama ukufuna kodwa akawutholi okay ekuzameni kwakhe shuthi akukho nokunye eceleni mhlawumbe akakwenzayo ukuthi safaka ama CV no akukho uhleli nje ubuka TV hayi akahlala buka TV uyaya ukuzama kodwa akawutholi for 4 years hey buti kuyathwala kuyayibo kunzima kodwa ngibuza ukuthi ozamayo ungazama cha ngingazama ngifuna ukuthi ungahlala lo 4 years cha ngingazi inkinga unzima wona ngingawubekezelela ngoba phela uthando lukhona uyabona kune video la engifisa ukukulokhuza ukubukisa yona le video ivideo yomuntu okubhalela so ngaphambi kokuthi ngikubukise le video ngisafisa ukubuza nje umbuzo ukuthi ezintweni zonke esizikhulumayo nesizikhulumile noma ebuntwini nje onabo nasebantwini ophila nabo ukuthembeka onakho ungazipha abantu kusuka kwani kuya ku10 hayi ngiyazipha u9 ungazipha u9 okay ngicela ke ubambe nathi ifoni uzoyibamba kanje ngicela ubambe izandla zombili ngizonqafazela la menu play ebese ke sanibonani babukele emakhaya ngibhalele uhlanga media ukuthi lungisize ngenkinga engibhekene nayo igama lami ngusibonelo Mzobe umuntu ebengiphila naye engihlalisane naye ngimenzela konke namhlanje ungilahlile anginalutho yena usephila impilo engcono kunami uyangibalekela akasafuna ukuza lutho ngami yebo angazi noma uyamazi nsizwa ngiyamazi uyamazi yebo okay so right lapho siphinde sidlale futhi angidingi kuphinde ngibone ngoba ngiyayazi lento ngizwe ukuthi uyayazi lento umbiza ngento wambiza ngento sekukuningi bhuti okwenzekile phakathi kwethu so angisambone umuntu kumina yini inkinga sisa hey bhuti kuningi Nkosi yami yena nje bekubhalelile nje utheni kukhona naye akangichazele khona that is why ngingafuni ukuthi ngiqale mhlawumbe ngichaze izinto ngiyafisa ukuzwe lakhe side iqala ukuthi mhlawumbe ixabaniphi yonke lento kwenzeka yini inkinga mina mfethu akukho engizokhuluma lo muntu sinana ama protection order naye ungibona nje ngila ngimazi ungibizeleni ne protection order nje ukuthi angasondeli eduze kwami ngoba ngikhathele mana ke bengakwazi lokho kwe protection hayi sine protection order uyazi naye angimdingi nje shuthi ubhalela nina nje shuthi ubona ukuthi ngizomncengela nina ezokhuluma kulabantu esikhuluma ngabo la uwomuphi yena uyena lo kade kuphusha ufunda yebo bekhona empilweni yami ngaleso sikhathi ngicela uphinde kubuze futhi lo mbuzo uyena obekade kuphusha ufunda yebo okay ukuthi nje basikhuluma njengamanje bomchaza njengomuntu engathi right ngendlela engizwa ngayo angazi noma bengilalele kabi but bengizwa ngathi umchaza njengomuntu engathi right ngendlela omchaze ngayo yabo ula ukhona namhlanje kungenxa yakhe ngithi mhlambe isandla kasifakile empilweni yakhe sikubekela ukhona hayi ngenxa yami okay ngikhona izinto ebezizokusiza ukuthi ufike la ukhona bowuzithatha kuphi cha phela ngoba de ngihlala naye yena ubengisiza lapho nalapho ngokuze ngikwazi ukuthi ngifinyelele esikoleni okay imali yokuthi ufunde boyithatha kuba ekhaya kuma cha noma ubesiza naye asize behlanganise noma bengikhokhela sikwazi ukukhokha i-school fees okay
ukuthi phela bengihlala khona enginikeza imali transport enginikeza yonke into kodwa manje ke ngendlela esekwenzeka ngayo sekwenzeka ngathi nje yonke into ngiyenzelo yena it's if manje ngafika mina nginganalutho nje sezuzongibukanisa nama TV imali sisi mangikhumbula kahle mawukhuluma uthe bowungenayo indawo yokuhlala usuke lapha ya kulo ntombazane wangakini ungenayo indawo yokuhlala because isoka lakhe maselibuyile meaning indawo yokuhlala bowungenayo bowungasebenzi obviously imali yokurenta bengeke uzube nayo ukuthi uyihlalele wedwa that means usuke waqoma lo ngoba naku mhlawumbe bene shelter uzokwazi nawe ukuthi uhlale phela vele uyazi ukuthi uma umuntu ya improvise nami isimo engangibhekene naso leso ngaleso sikhathi kwakufanele ngenze njalo. Okay, okusho ukuthi lo muntu lo awumqomanga ngoba umthanda mhlawumbe kwaba isimo sokuxakeka. Vele phela umuntu awumthanda uqala ukumbona baba, kufanele uhlale naye ukuze umthande. Okay. Yeah. Okusho ukuthi abantu abathandanayo umunye ohlala kubo nomunye ohlala kubo ba wrong noma mhlawumbe abathandani bayothandana mzukwane bahlala ndawonye because when you are saying ukuze umuntu umthande kumele uhlale naye awumthanda umuntu uqala usho ukuhlala naye kanjani angibuyisele emuva uyamthanda umuntu uma usumazi ngihlangana naye it was an opportunity for me ukuthi ngiphume la ngihlala khona ngoba vele bengasahleli kahle kodwa ukumthanda kwami ngithandane naye sengimthande sengikwi process yokuthi sesihlala ndawonye ngoba vele wayeyisavior ngalesa sikhathi ngoba bengingasahleli kahle la ngihleli khona wasiwafika ke yena ngahlala naye ngokuhlala kuhamba isikhathi ngeke ungamthanda umuntu yini nixabanisayo into esixabanisile ukuthi mina sengiyasebenza usek right nje wayinixabana cha shuthi kuyena phela emehlweni akhe akusekho right mina sengishintshile angiunderstand ukuthi sengishintshe wakwangibona ngisebenza before ngaphela uyaqala ungibona ngisebenza ukuthi uyazi ukuthi sengishintshile bengisengizoshintsha kanjani ngicabanga ukuthi mhlambe lokushintsha ngiyahlawumbisela kade ungasebenzi uyakwazi ukuthi umuntu onjani ungasebenzi then soyasebenza mhlambe soyaqala sokuba umunye umuntu okusho ukuthi from ukuba yilo muntu ongasebenzi indlela obuyiyona nendlela oyiyona sokusebenza mhlambe seyinomehluko cha ngeke azakwazi ukusho lokho ngoba phela umuntu ongasebenzi nomuntu osebenzayo abafani vele okay yazi lento ngicabanga ukuthi into ezosisiza iyodwa ngiyakunderstand ku protection order ngiyahlonipha futhi kakhulu but ngoba sesizafika la ngicabanga ukuthi mhlambe kumele kube khona indlela ukuthi sikhulume lento siyiqede naye abe khona uyabo ukuze naye ezokwazi ukubeka uvo lwakhe ngicabanga ukuthi ithuba lokuqala futhi ithuba lokugcina leli namhlanje ngiyacela ukuthi sizame indlela ukuthi naye abe khona if ever mhlawumbe ukuthi awunankinga nalokho ngiyacela ukumbiza ukhona around ngoba sengizewa ngiletha la akasalise phuma ezosho ukuthi ufunani kimi ngoba phela asekukaningi ngimtshela ukuthi angisamdingi ngicela ukufonela labafana la ngaphandle ngizwe ukuthi bathini yebo ngicela nimfake bafethu shubile kodwa ayikona yamfake Bodi kunjani uyaphila Ngikhona njani bodi Siyaphila mfowethu bafo siyibonile ivideo yakho udadewethu uyibonile ivideo yakho so ngifisa uqale ngibuza ukuthi uyena umuntu obomdinga lo Yebo yenipela Madlamini Yebo mfethu ngifisa mhlambe utshela umbukele sekhaya ukuthi ngoba nangu sisukhona la sesikhulumile naye just ukwazi ukuthi yindaba sila namhlanje sifunani because enye into asengitshele yona ungitshelile ukuthi kune protection order ekhona phakathi kweni nobabili ekuthenini ungasondeli kuyena ungakhulumi naye and stuff but namhlanje sibreakile yonke lonto namhlanje sila and ngimcelile ukuthi siqhubeke nohlelo wavuma ukuthi siqhubeke nohlelo okusho ukuthi okubhalwe phansi nokusayinwe phansi akusekona manje yabo so yini ke namhlanje lebangela sibe la uMadlamini ngisamthanda ngifuna sibuyelana indaba ufuna nibuyelane bafa wangilahla ngoba ngingasasebenzi kade siwazivuka ngimsize efunda mayesefundile wangishintshela yini bomsiza ngawo kahlehle bafa ukuthi afunde esikoleni asebenze khona solekelelana ekhaya kodwa nele wasebenza yena wayesiyashintsha ushintshe indlelani
inhlonipho nje yangabe sababikho ngoba usiyasebenza shuthi usengibukela phansi ngoba mina bengiyi-security. Awusasebenzi manje? Angisasebenzi umsebenzi wanele waphela umsebenzi nje wangilahla. Angazi sisi kodwa izwakala kabi inkulumo kamfowethu. Uma uyilalelisisa nje kahle ayizwakali kahle ukuthi umuntu anganele asebenze bese aye kumuntu obekade emsiza. Uyakhumbula ukuthi ngithe izandla ziyagezana, wazwasho nawe futhi wase izandla ziyagezana. Mawungisizile nami ngizokusiza. Yabo. Mhlawumbe siphi isizathu kuyisona ngoba yabo ubuhlezi naye esebenza wanele waphelelwa umsebenzi kwasebenza wena wamshiya. Esiphi isizathu esingaphansi kwaloko ngoba mhlawumbe sikhona isizathu esingaphansi kwaloko. Yini ebangelela ukuthi uhambe? Ebhuti. Umzobe nje akaqale phansi indaba la iqala khona. Le yaseyikha phezulu nje akasuse yaphosisa. Ayiqalanga lapho into. Ngifisa mhlawumbe wemfoka Mzobe usho la iqala khona ukuthi akukho mhlawumbe wena owakwenza ukumnyathela mhlawumbe mhlawumbe wagcina sekureacta lokho phezulu kwento oyenzayo noma mhlawumbe wavele wasuka nje wathi hayi ke ngoba sophelele umsebenzi sengiyahamba. Akukho wrong wena oke wakwenza kuyena. Cha inkinga yaqala ekutheni angabe sangihlonipha ngoba nakho yena sesebenza kangcono kunami. Mangithi ngiyambonisa akasafuna ukuboniseka waze ngagcina sengomthinta ngesandla ngingaqondile. Ungibonisa okunjani Mzo? Ungibonisa okunjani? Mhlawumbe cha nje ukuhloniphana sibambisana sasivumela ukuthi mase sisebenza kahle sobambisana naye angilekele nami ngibe nekusasa elingcono nami ngizithola umsebenzi ongcono ngibe ngcono nami njengaye. After isikhathi esingakanani ngibekezele. Cha kubale konke phela akuqalanga lapho. Mana Mzobe akasiqalele ukushaya bafo wamshaya. Wabekeka isandla washayeka ngephutha nje wase. Hayi bafo. Yazi khona nje iphutha. Khona Awungaqali phela. Khona ezinye izinto wesisi umuntu athi mezikhuluma azikhuluma afuna ukuthi azigcobe ngo-ice cream kodwa zingawudingi. Yabona mawuthi wabekeka isandla it's like wasusa isandla nje wasithi kanje kuyena. Thana nje wamshaya. Cha ngamshaya ngoba ngangidinga. Umshayelana. Engafuni ukuthi enzeka izinto esasivumelene ngazo usiyangijikela ukusengathi sekukhona umuntu asezwana naye asenentaba nami akasangihlonipha asanginiki nesikhathi. Eziphi izinto enanivumelene ngazo sisi eziphi izinto ngoba khona le ethinta imali oke wayikhuluma? Cha inkinga lo bhuti baba. Thanda kakhulu imali. Even sizwana mina imali ade ngiyithola bengiyithola sekufanele ngijulukile. Iphume ngoba sengidiniwe. Ephuma kuyena. Okokuqala lokho. Bengibalelwa mina la endlini. Ngibalelwe wakwambona umuntu wesilisa owenza igross wena obhala ilist yegross. Ngikhona mina. Hawu. Anti mina ngikhona fanele ngibhala ilist mina ophekayo ngithi. Mina engizaziyo ukuthi mina ngithanda ukudlana. Ngizotshelwa uyena mangimtshela ukuthi izinto ziyabiza athi nake uzobona. Uzophatanisa. Ngiyophatanisa kuze kube nini? Okay, ngaleso sikhathi benganalutho. Yes. Ngabekezela. Ngahlala ngabekezela enginika lokho nami ngize ngipheshe ngeyami imali enginikeza oma ekhaya ngoba akufanele vele ube umthwalo uma uhleli nomuntu kodwa kuko konke lokho bekukuningi Umzobe akaqali manje akaqali manje ukuba nje engazozenza ngoba sebona ama TV esezozenza ngcono ngami ubefonelwa ngisho abantu bakhe la ebusuku la kulebele kuthiwa nduna ovabani lento yaba bayikhulumayo le yasema security ngingasho lutho uyambona ngicela ukubuza sisi la ngoba phela ngicabanga ukuthi umsebenzi ukuhlonipha nje umsebenzi kumsebenzi ukuthi ufonelwe abantu basemsebenzini ngeke uthi u-off ufonelwe ngo-11 u-off nje uyaziwa uthi u-off engasebenzi belunge kabi cha belunge kabi hayi kade ngilungile bengithulela ngoba bengazi ukuthi ngingikwazi ukuyanda ngi-understand leyo umsebenzi sisi phela kuyenzeka umuntu abe ku standby emsebenzini ungafonelwa hayi emsebenzini wabo nje maye off umuntu off maye ngena uyangena emsebenzini wakhe kodwa uyafonelwa akhuluma ahlekela ngisho ko WhatsApp ngoba bengibamba ama overtime ngoba ngenzela ukuthi sithole imali ethe xaxa ngikwazi ukukhokha ubamba ama overtime wabamba emsebenzini mawusofikela endlini nefone no WhatsApp awupheli into athi WhatsApp mina kodwa yami ifone mange ngayichofoza nje inkinga catsha ngesithu njalo ngibona kanjalo sisi ukuthi yabona asikwazi ukuyifaka ezinkingeni enizibangile ke leyo ngicela siyisuse cha phela ngichaza ukuthi umsuka wento iloyo mina ngisamthanda size nje sishayana nje kube nokushayana kube nayo yonke into waqala lapho kubanga ifoni okay usebenzile sisi emva ukuthi sowusebenzile ke sowuqalile sowusebenza
uhlala naye vele umfowethu. Yebo. Okay. Ukuzuza uphuma uhamba uthi ke namhlanje ngithatha isinqumo sokuthi ngiyahamba. Yini isizathu? Imali isizathu. ngoba ngingasasebenzi Cha. lapho noma usebenza usupport ekhaya ngona nambe ngisupporta ngisengasebenzi Imali mase usebenza wena usafuna ukusupport ekhaya manje kwenza imali. Ubhuti befuna mina mangiholile mina. Mangiholile mina yakhe imali bengingayazi mina. Mina bengibekelwa la etafuleni. La etafuleni imali elistini nelist kubekwa imali la aphuma umuntu ahambe emsebenzini. Lapho mina ngizophatanisa ukuthi fanele ngithenge iroll on. Ngizophatanisa ukuthi fanele ngiyoluka uSnoop. kodwa wafunda ngithi Cha noma ngifundile. Kodwa wafunda, Sengisho mina uyasebenza. okwami ade ukungibheka kwakho. kodwa wafunda Kunginakekela kwakho. Imake bokuthi mawuholile kwenzekeni? Mayiholile yena. Ubhala igrosa yena. Uyena osezazi Okay, mahole wena ngoba phela uke wasebenza Yebo. uke wasebenza. Mina ke masehole mina uyangitshela ukuthi na ke udinga imali engango 6000 emholweni wakho emholweni wami azoyenzani? unedingo. Mina ngizezela idingo zakhe mina shuthi benganayidingo zonke lesikhathi. Mina ngisenazo idingo. ungisize nami ngoba Cha ngeke ngikusize bala shuthi kahle kahle wena kube wakubeka imbaba ukuthi nake fanele ngikhokhele. ungisize Cha kushuthi kufanele kubeka imbaba ukuthi angikhokhe phela. Wemzobe imali bozoyenzani le? ulungu wenza idingo zempilo yami kade efunda mina bengingakwazi ngisho ukuthenga into yokugqoka Bo invest amfa kahle kahle. investor ngoba ngazi ukuthi Bo invest. uzongisiza nami mase ngiphile kangcono nami njengaye Bongaphinda ingane esikoleni ngani wemzobe uvela ufunde wena ngoba phela bowubona kubalekile futhi ukuthi kube khona manje lapha emsebenzini asikho isikhathi sokuyofunda ngoba ungena u626 ubuye khathele uyalala uyavuka uyahamba wena it not akusiko ukuthi wawumlekelela ngoba nakumbona ukuthi une potential wawufake umuzi wami ukuthi ngibe nonkosikazi ongcono osebenza kangcono nami ngikhuphuke ngisebenza kangcono yena vele wangishiya Mawusubona wakhe ukuthi ungumfazi wakho mina. stepisi uyavuma ukuthi wakhe istepis. phela umuntu mawumthanda ube namaphupho amahle Wakwavela ekhaya ke mhlawumbe uthi ebaba ke mhlawumbe khona into intention onayo ngami mzolo. phela bengithi mangithola umsebenzi omuhle nami ngizobeka amasenti Muphi umsebenzi omuhle wena uhlezi unama transfer owenzayo lapha efonini yakho mina ngingazazi indaba zakho. cha usuba nolaka lokwaqathola umsebenzi nje wabhokwa nolaka Mana wesisi yini ngani wena mzobe ucabanga ukuthi lento yenzeka ngoba nake etholela umsebenzi wawucabanga kanjalo ukuthi ukuthola umsebenzi lokho kwaba inkinga? sazivumelana ngokuthi nami mase sebenza nami ngizothola ngizofundela umsebenzi ongcono Ngithi wena mzobe ucabanga ukuthi usisi lo lezi zinto bezenziswa ukuthi setholela umsebenzi ongcono. Why ucabange kanjalo? Yini ucabange kanjalo? Umona nje. ngoba ngingasasebenzi Umona hayi ukuthini. washawutshana Cha umona angisheshanga mina ngahamba. Awucabange mzobe mhlawumbe ukuthi Hawu. uma ngabe usisebenza wena ungasasebenzi mhlawumbe kwakufanele uqhubeke umphathe ngalendlela obuvela umphatha ngayo ngaphambilini ungashintshi wena ushintshiswe ukuthi yena unemali noma mhlawumbe yena uyasebenza ngoba wena ngibona ngathi ushintshe ngoba naki yena sesebenza ushintsha wena wacabanga ukuthi usezenza ngcono ngoba nake sesebenza Vele yonke into uyenza ngemali nje ukuthi yasetshenziswa. Vele njalo. inkinga ukuthi ngivele ngaphelelwa umsebenzi Cha wena istress sakho sokuphelela umsebenzi usibeka kumina. uzibona ungasendoda lutho ngoba uphelelwa umsebenzi. yena ungibone engasendoda lutho Cha uwe oyibonile. Ushilo yena ushilo ukuthi ukubona ungasendoda. Izenzo zakhe, izenzo Uyabona zakhe. ukuthi uyangisukela. Uyabona wemzobo ukuthi imidlinzo nemicabango. Yebo uyangisukela ngoba yena akasayibone engcono. angimxoshanga wahambela akabuye Ngikhathele. Ngikhathele uba nje emsebenzini ngiyafika ngilo blue eye wena. akabuye Manje Ngokungayithembi kwakho mzolo. ngicela ukubuza dadewethu. Ngicela ukubuza sikhuluma indaba ukuthi njobe usebenza nje emsebenzini uyafika futhi umfoka mzobo. Yebo. Ufika enzeni? Njengasemsebenzini ke baba uyazi emagethini ukuthi abantu ugcinisa ubajwayeli. Vele sisandokuzwana, sesazwana ngingasho njalo sisandokuzwana. Sesazwana ubeza ngithi emsebenzini. sebenza Sandokusebenza. Ubeze emsebenzini angiphelezele. So amanye ama security vele aseyamazwe yebo leyo nto. Sekuyaziwa nje ukuthi umuntu kaMadlamini bani. Na noma makuthi uphume eli ubeza afika ngilinde egate aphinda akhulume nabo. Yena umzobe lo. Yebo yena umzobe. So sebemjwayele ngaleyo ndlela ukuthi hamba yonke ishift ekhona yamjwayela ngoba vele umsebenzi engiyisicela cha Yini ngani ucabanga ukuthi mzobona kufanele Inkinga kakhulu yakhe umsebenzi waba isicefe? sebeyambona ke bhuti lelo emsebenzini. waphela umsebenzi waphela inhlonipho Eh wemzobe mfethu
akenawo uyibuke lento bafu. Uyangiphosisela. Usasebenza wayehlonipha. Wayengihlonipha ngisasebenza ngibiza nangobaba kahle yonke into. Okay, namanje ngathi usakubiza ngomzobe. Uyakubiza ngegama manje. Akasasho nokuthi baba sengumzobe. Uzoba kanjani ubaba unamaphutha ngoba phela amakhulu nje futhi amaphutha. Alikho iphutha engalenza ngoba lo ngamshaya ngibopha. Yena akafuna ukwenza kahle kalendlela edenza ngaye engasebenzi. Ake ngizibuzele nje Mzobe. Ucabanga ukuthi umuntu mase uze wambekisana noma wamshaya Inhlonipho isazoba khona la. Kusazofana nasekuqaleni. Ayiphutha liyenzeka. Kanjani iphutha into eyenzeka isikhathi singanani mhlawumbe? Ima ke ngicela ukubuza ukakushaya kanye. Cha, waqala ukungishaya bhuti. Sisa engingakasebenzi ngisafunda. Engishaya. Mayine inkinga zakhe. Umzobe ngisho umbuza ayiphutha cha eqaleni kuyiphutha namanje bekusayiphutha Umzobe akwazi kuba iphutha kaningi ukushaya umuntu wesifazane ungishaya ngize ngibe no blue eye uyisa inhlonipho hleko abantu mina ayibuyiseki inhlonipho uzama ukumbuyisa inhlonipho kancane hayi bo msungidlala yabona Mzobe ngoba ungazi ukuthi akunababa usukudlala ngami usisi lo nje ubufuna ukubuyelana naye noma nje ubufuna abuye kuwena umbuyiselana ufuna ukwenzani afuna ungibulala kubeke sithandana akho lutho usafuna ungibulala unye ngibheca ngoba engayidlanga nje ngoba sebaleke ngoba sesebenza ngeke akukho nje lapha amaphutha bengeke ngasebenzi kodwa senele wasebenza kwanda amaphutha hayi Mzobe mina yabona into lokuyikhuluma ukuthi unele wasebenza this unele wasebenza that hayi isho ukusebenza ukubenge ngicela siyibeke eceleni mina ngibona inhliziyo yakhe ngathi nomona ukusebenza ubulawa yiwo ukusebenza kwasisi uyabo wena wawuthi uzama ukuthi uvuse umuzi wakho ngendlela eright kwakuright but weMzobe into obheda ngayo leyo kumshaya akekho umuntu esifazana ongaqhubeka kahle nomuntu emshaya ngaphandle umuntu esifazana onekhanda elingasebenzi kodwa umuntu esifazana onekhanda elisebenzayo ngikazamelana nendaba ukuthi uzohlalela induku eshawa angisamshaya manje ngiphinde awusangishaya kanjani izibe khona protection order wawenze hayi Mzobe uyi-comedian wena uyahlekisa angibuye khona uzongibulala Mzobe hoyibo ngisamthanda hayi angisakuthandi nje ngisamthanda mina angisakufundi cha hawu angisakufundi angazi ke mina mhlawumbe sisukuthi lelo khuzane sizothi iyanga lapha le ndaba yethu ngoba uMzobe ngala umile uthi buya angazi wena ukuthi ufunani hayi baba mina uMzobe Nkosi yami ngiyayibongela nje into angayenza nje uMzobe akangitshela ukuthi ufunani kimi ufuna imali yakhe ngikhokha imali yakhe angifundisa ngayo noma ngenze njani ngoba cha yena adanga imali ngawufundisa ngayo yabona ke Mzobe lento ebengisho ke eqaleni ukuthi lo muntu akumfuni ngoba nakumfuni ufuna ukumsebenzisa yabona njengamanje kube kuthiwa uyamthanda ngabe uthi ayimi indaba yemali kodwa ngoba uthi ufuna imali futhi kahle kahle into oyifuna kuyena ufuna imali alright ke ufuna imali awusafuni yena yabona ngishilo unesikhathi sokungishilo ngikutshelile bhuti ngishilo unesikhathi sokudlala imali ayaziyo ukubaleka nje komuntu mana ke Mzobe naku kuthiwa ke mhlambe kuthiwa yikho le mali ikhokhe ufuna mali le mali uzoyikhokha ufuna malini 100,000 uyajabula so 100,000 uyawazi wakwaba nawo nje mhlambe 100,000 yonke ikhokhelwa yimi yonke into imali yokugibela yonke into akakhokhe 100,000 okay kulungile kehlekana uyajabula ngicela ukubuza sisi ufundile iminyaka emingaphi emibili baba iminyaka ufundile iminyaka emibili yebo bo ufunda ngamalini ngonyaka 21,000 yebo 21 plus 21 is equal to 42 yebo okay okusho ukuthi imali yomkweletu yona 42,000 yebo kunjalo uyabona ukuthi imali oyifuna uthi ningi kakhulu mfo hayi 100,000 ebegibela ngani hamba ngani imali yokhokha esikoleni kuphela hayi akho ngicela ukubuza wemfo angithi noma wakhe bemlekelele yebo hayi ayikho lento udlala ngam 100,000 100,000 kahle usufuna nokulobolela mhlawumbe usuthola intombi mhlawumbe usuzongitshela ngo100,000 wakwaba nawo 100,000 100,000 wakwaba nawo bengiyikhokha wakwaba nawo 100,000 imake ngicela kodwa weMzobe into engiyithanda kuwena iyodwa ukuthi uvezile ekuqaleni vele ukuthi bo investor so le mali uyayidinga shuseke investment yakhe siyaphuma phela bese 100,000 ayibuye ngoba safuna ukubuyela kodwa uyakhumbula wemfo kahlekana ngicela ukuzibuzela nje uyakhumbula wemfo kahlekana ukuthi lo muntu nje wade uhlala naye bo usebenzisa ngisho umzimba wakhe uyakhumbula lo akusho lutho ngisamthanda bayabuye ufunani ufuna imali ufuna yena 100,000 noma futhi akasabuyi angifuni imali ufunani wena ufunani kahle kahle yini oyifunayo imali ufuna imali uyadlala wena ndoda ngeke kodwa u100,000 uthole kumina awukazi uinvest kumina u100,000 uyawazi wena weMzobe uthi
ngicela uphinde lenkulumo uyiphi okade uyisho ngithi mina uyazi ukuthi njengoba uhlezi naye bowusebenzisa umzimba wakhe na Namandla uthi impendulo yakhe ithini Anginandaba ngifuna imali. okomzimba wakhe akunandaba Anginandaba ngifuna imali. Uyajabula unandaba ufuna imali ubuhlezi uhamba Hayi, washela uayineliwe isikhaftini esinqanqayo mina ngakufica wena unekoti lesikhaftini uphakela isikhaftini serama ngahamba mina ngayokuthengela uThaphawe ngikwenzisa umuntu amasaladi nje wazi ngami Lungile. okay konke lokho awusakubali Mana wemzo uyajabula ngiyabonga kakhulu sisi okusho ukuthi ngifuna sivumelane ngento eyodwa la angithi usazi nisazophinde niqhubeke nikhulume nifonelane vele noma kuyaphela la asikhulumi nje okay wena uthola inamba yami nje ngoba uyithole ngendlela oyithole imali alright sifuna sivumelana ngemali Yebo. alright sisi uzokwazi ukuthi umnikeze imali yakhe 100,000 kodwa khohle ngeke uze uthole yebo ku42,000 lo ushoyo ofunayo wangifundisa ngawo wona uzothola futhi nakhona uzothola ngekhawu zakhona ngeke ngivele ngubhudluze ngawo ngoba vele kwawona lo 40,000 awukazi ube nawo wena nje ubunje awazi Lungile. lo 42,000 awukazi nje yimi. Kodwa la ukhona nje yimi. uyajabula amandla ami okufunda bukeli lapho ngasekhaya ngiyabona ukuthi izongapheli ngicabanga ukuthi mhlambe sesifikile kwisisombululo njengamanje ukuthi imali uthi uzoyikhokha sizoyenza indlela yokuthi bekwazi ukuthi bekhokhelane behind the scene because ngeke size sikwenze konke lapha phambi kwenu siyabonga kakhulu emntwini othathile ithuba wakwazi ukuthi esibukele but ngizozama ukuhlaziya lapha ngasekugcineni kodwa khona kuthanda ukuthi kusinde igama lami nguthabiswa kacela igama lohlele ihwayi mina ebantwini bebonke ingane ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina igama le channel ke uhlanga media ngafaza lapho subscribe no like qinisekisa ukuthi ke ne episode elandelayo uzobe uyibukele xebo uthando ke luyinto enhle ngaso sonke isikhathi luyinto enhle nje lakaze lube lubuthando kuba umuntu obamubo othandweni kodwa uthando lona lihleze liluhle liyanikezana ithuba uyabona uthando nje lilulodwa but kube abantu abahluleka ukuma kahle othandweni ngibuka uMfoka Mzobe beneyinhloso ezinhle ngekusasa labo nomuntu wakhe but kwesinye isikhathi uma usiza umuntu kubalekile ukusiza umuntu ungabheke inzuzo ngoba ma uzobheka inzuzo uzoba nenkinga ngoba ikusasa ngeke uzulazi siza umuntu ngoba nake edinga usizo nje njengomuntu wakho ungabheki ukuthi kusasa kumele naye abuya kusize uyabo ngoba mozobheka lokho ngeke uze wazi ekuhambeni kwendlela kuzoba khona izinto mhlawumbe ezizokwenza ukuthi ihlukanane bese mase lihlukene lo muntu akusekho lolu ukuthi abuye azokusiza uzobe sesiza umuntu anaye ngaleso sikhathi ngeke azabuye umuntu ayi kwi-ex yakhe ayothi ngoba wangisiza ushoda ngani manje lokho kuyobe kusho ukuthi kumele baqhubeke futhi bathandane yabo but usiza umuntu ngoba nakusho ukuthi naye ngaleso sikhathi ngiyibona ukuthi isikhathi abantu uthola ukuthi bathi behlukana omunye umuntu athi hayi ngicela ijezi lami engakunikeza lona waligqoka usuke ekhaya wagoduka azange uzophindula ubuyise ngicela ulibuyise iphi ifoni yami ngicela ungibuyisele ifoni yami le ngakuthengela yona bokuthenga ngesihle ngoba nakunithandana so makuhlukana it's okay akahambe nayo uyabo impilo iqhubeke ngoba manje masoqala phansi futhi sofuna zonke lezi zinto ngokudinwa uzoba nenkinga so uMzobe imbi igama likhulumayo lokuthi athi be-investor awumsizi lo muntu udlala isitokofela nje wena imali ezalayo uyabo uyabeka ngethemba lokuthi kusasa izobe seyizele kuronga ukwazi ukwenza ngomuntu lokho kwakumele nathaze lo mali avele dlala isitokofela once ngabe unemali eningi ngamanje angamnikezi lo sisi ngoba bemsiza njengomuntu athandana naye ngethemba lokuthi kusasa bazoba right naye kukhona obekuloko kumsinde yedwa angeke asaba nako ngoba uzobe khona umuntu wakhe wesiphathi nento engihlenze ngiyiphuze insizweni nje engiphila nazo le yokushaya umuntu esifazane ayikho right ma kwenzeka ukuthi niyaxabana nomuntu esifazane uyabona ukuthi akusaphileki naye ngeke nize niphile ngenkani naye wakwazi ukuphila engekho waphila kahle futhi esekhona usengakwazi ukuphila noma esengasekho okusho ukuthi ngamanye amazwi uma ubona ukuthi kufika lento ethi mshaye miyeke ngcono ukuze impilo yakhe iqhubeke nje kahle vele umiyeke ngoba lento yokushaya umuntu ungathi usebenza umsebenzi oright ushaya umuntu bese vele uyaboshwa bese vele kuyaphela kanjalo ngomsebenzi wakho so uyohlala ejele iminyaka eminingi umuntu uyaqhubeka yena ophila kahle ngaphandle athole nelinye isokale futhi lize limshade uyaqala uyabuya ngaphandle sewashada senomuzi wakhe impilo yakhe iyaqhubeka wena ukwazi ukuthola umsebenzi ngenxa yokuthi wadidwa ile gama elithi uthando waze waphakamisa isandla washaya umuntu
Akwazi ukushaya umuntu wakomunye umuzi umshayela nje ukuthi wayethe uyakuthanda ubona ukuthi sekwenza isilima soyamshaya. Asikho isidingo miyeke impilo yakho ukuze ikwazi ukuqhubeka kahle. Nanokuthi umzobe le nto ayikhulumayo yongawuvela uyisho umzimba womuntu wesifazane angiyithandanga futhi ukuthi sonke lesi sikhathi ulala naye umuntu wesifazane but wena uyakufuna okwakho uzokubuyisa kanjani okwakhe. Ngoba phela ukulala nomuntu zikhona izindawana ezithintekayo engamele ithinteke kuleso sikhathi uyabona. So naye lo nto abekade eyilunguza eyikhuluma ngibe nako ungayithandisisi kahle kodwa ke phela ayikho into esingayenza nayo indlela akacabanga ngayo. Ekugcineni kwakho konke okubalulekile ukuthi kumele kube noxolo mekade kunengxabano, kumele kube khona uxolo uma kuhlalwe phansi kwakhulunywa noma ningasabanga khona uxolo kodwa kuba khona okuthize okulungayo. Siyathemba ukuthi kuzolunga ngoba naku bethi bazoyibuyisela imali yakhe ewu-42,000 uthi ufuna u-100,000 yokumzobe 100,000 angabe u-100 abangakhe uthi uyazicelela nkosi yami ucela lo mali sekuthiwa ke noshe uzobuyisela imali intombazane eyafunda ngayo ngoba nawe konke obukwenza ngiyithandile esikhafutini serama inkunzi malanga futhi iyaphatha ngelokhuzana ngothapha we kuhle ke naloko mfokamzobe mawukuthi uzoyibukela i-episode siyakuncoma kakhulu lokusisa wakwenza okushintsho kwena. Igama le show ihwayi mina kanti igama le TV Uhlanga Media.